uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyathobeka kakhulu Baba, ngibingelele Baba uNsibande, ngibingelele uMama Nsibande, ngibingelele ikhaya leZwi, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonga uNkulunkulu kakhulu Baba. Ngicela ukuletha ubufakazi. Ngiye ngacela ubaba ukuthi angikhulekise ngisempini, ngigula, ngingaphilile, ngivuvukele entanyeni. Ubaba wangisendela umkhuleko, ngiwukhuleka nje njalo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ubonakalisile amandla akhe, ngipholile, iphelile yonke leyo nto Baba. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Okwesibili Baba, ngithe ngesonto elidlule ngaba nezimpi, sengibuyele emsebenzini, izimpi nje ezinkulu ngale ndlela ukuthi ngize ngadecide ukungena emkhosini. Ngacela ubaba ukuthi angikhulekise ngisemkhosini. Baba wangiphizwe. Ngizoletha ubufakazi Baba ukuthi lowo mkhosi benguthathile ngosuku lwesithathu, kuzosaba kube usuku lwesithathu ekuseni. Ngiphupha Baba engazi ukuthi ubuso bami budwetshiwe nje ulayini owodwa usuka phansi kwesilevu ka-right. Uhamba nje uthi uzohamba esiphongweni, uzokwehla ngala ka-left, uzohlangana phansi kwesilevu. Uma ngiyibuka lento embonweni, bese ngiyamangala ukuthi hayibo ngidwetshwe yini ngoba kuphuma igazi kodwa nje kudebekile, ingathi ngikhona into engikwebhile. Uma sengiyibhekisisa kahle la phansi kwesilevu, sengiqalaza la kuphela khona lo layini, ngibone kunento engathi mnyama. Uma ngiyithinta yinuni enamathele, ngiyithathe Baba leyo nuni bese ngiyayisusa ngiyilahle, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiphaphame bese ngiyakhuleka ngimbonga uNkulunkulu. Baba ngiyaletha nje lobufakazi, ngiyambonga uNkulunkulu nje izinto zonke angenzele zona. Nale mpi ebengingenele emkhosini, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi inqobile. Ngimnikeza udumo kakhulu kakhulu Baba. Ngibonga iy'mfundiso zakho zokuthi izimpi zonke zinqotshwa ngumkhosi. Siyabonga uNkulunkulu nje kakhulu Baba ngawe, indlela osifundisa ngayo nina nomama usuku nosuku, kukho konke nje ukuthi siphila kanjani, sinqoba kanjani, sizilwa kanjani izimpi. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu. Imisebenzi yakhe nje ayenzayo empilweni yami iyamangalisa. Ngeke noma ngibheka ububi bami nokuhluleka kwami endleleni, kodwa ngibona umusa kaNkulunkulu uhlezi umusha njalo empilweni yami. Ngizomnikeza udumo nje kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga nangomkhuleko abaseRoma 10 ukuthi uyawenza umsebenzi. Ngiyanxusa noNkulunkulu angipha amandla ongakhathali ngey'khathi zonke, ngimdumise njalo. Ngiyabonga Baba kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba wami, ngiyabingelela egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. Bingelele nomama, ibingelela abazalwane entabeni endlu kaJehova, bingelela abazalwane ekhaya leZwi. Sithi uJesu muhle nantambama egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. Baba uJesu sayinkosi, sigcinekile njena. Siyambonga uNkulunkulu ngalolu suku, siyambonga uNkulunkulu ngakho konke kasenzela kona usuku nosuku. Siyamdumisa nje yena yedwa uNkulunkulu hleze ekhulumisana ney'mpilo zethu usuku nosuku. Baba ngithi nje angimbonga uNkulunkulu ukuthi angithumele wena empilweni yami, emndenini wami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngey'mfundiso zakho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi usuku nosuku uyazembula, uyakhuluma phezu kwempilo yami. Baba mase ushumayela ngingabheki ukuthi ubaba, kepha ngibheke ukuthi uNkulunkulu uqobo ukhulumisana nempilo yami. Baba izolo ubukwenye i-level, angisho ukuthi ezinye insuku Baba awubi kwi-level, but izolo ubukwenye i-level and ubujulile, ubone ukuthi akuseyena ubaba lona, ubaba usekwenye indawo. Baba ngiyambonga uNkulunkulu ngoba usuku nosuku uyasifundisa, sikhombisa amabala esimele sishintshe kuwo. Ngeke ngithi Baba ukuba ngikufumananga, angazi ukuthi ngabe ngilithatha phi iqiniso njena, ngabe angazi ukuthi ngikuthatha phi ukuphila njena. Baba ngiyambonga uNkulunkulu ukuza kwakho empilweni yami. Baba ngazi ngachaza ngizini. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe Baba, ngiyamcela inkosi uJesu ukuthi angigcinele wena. Ngiyambonga uNkulunkulu, you are my mentor. Ngohlobo olumangalisa kuyasho ukuthi Baba ukuhlangana kwami nawe akubanga nje ukuthi sihlangane, kodwa ngakubona embonweni ngingakakwazi
soya siyashintsha ukuthi nakho la uzofundiswa khona. Iyafunda baba, ngibheki ukuthi ubani oseceleni, kepha ngibheka uNkulunkulu ukuthi uthini empilweni yami. Gcwele lokho nje baba, ngumbonga uNkulunkulu. Yebo, angenzi kahle kodwa usuku ngiyafunda, uNkulunkulu uyangifundisa ukwenza kahle nokuphila obungcwele. Ngiyambonga nje uNkulunkulu, ngiyamtusa ukuthi aqhubeke azibonakalise phezu kwempilo yami. Qhubeka uNkulunkulu baba, kugcina kulonde. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uMphostoli Ntsibande nomama Ntsibande, ekhaya leZwi kanye nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, bengisacela ukudlulisa ubufakazi. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuthi ngidilithe. Kwathi ngo-2020 umntanami waqala ukugula ephethwe into ekhuphukayo, imvala umoya. Akukho nalapho ngangingasayanga khona. Nje bephazamiseka ngisho esikoleni. Kuthe ngo-September kulo nyaka ngacela ubaba uZondi angifakelele ekhaya leZwi ngoba benginganalo ulwazi ukuthi kungeniswa kanjani umuntu. Manje ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngoba useyaphila futhi naye useyazibonela iy'manga ukuthi uma sisekhaya leZwi sibiyelekile. Kuthe nje emavikini adlula wangifonela wathi uphuphe yena nentombazane yangasekhaya abahlala naye endlini bekha amanzi empophomeni kodwa bephezulu. Kwase kwemuka isigubhu sakhe akayesiphethe saphoseka phansi. Kwase kwaqhamuka umama omunye wathi uyasifuna isigubhu sakhe. Uthi babuzane nale ntombazane ukuthi kambe bazokwenze njani. Uthi intombazane imbambe imphose phansi. Uthi phansi afike komile kodwa nje kumanzanyana kancane. Uthi eqalaza angaboni muntu. Uma ngabe seqalazile engaboni muntu, uthi bese ethi uJesu Kristu, esithatha isigubhu bese sethi uJesu Kristu inkosi. Uma ngabe esho kanjalo uthi kuvuka abantu la kube umgodi, bavuka abantu ngaphansi la kame khona. Uthi kube umgodi omnyama, uthi abantu bevuke bephethe imbese iconsa igazi. Uthi abanye baphethe iy'nsimbi ey'cijile ey'bomvu engathi y'phuma emlilweni. Uthi bathi-ke ubani obiza lelo gama, ubani othe ebiza lelo gama. Uthe lokhu eqhubekile ethi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Uthe kusenjalo uthi kwaqhamuka izwi lathi akaphume ngemuva. Uthi la akuthiwa akahambe khona, uthi kwavele kwakhanya kwathi nje bha. Uthi uma ngabe kukhanya kwathi bha, uthi waphuma lapho. Uthi emva kwalokho bamlandela nabanye kade bevalelekile. Uthi bamemeza bathi sicela usilinde. Uthi yena lokhu eculile ethe uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Uthi uma ngabe sephumile uthi wathola isihlahla phezulu. Uthi laphinda futhi izwi lathi kuye akanqamule lesi sihlahla lesi. Uthi bese sicontsisela phansi lapha emgodini. Uthi wasinqamula isihlahla uthi savuza ubisi. Uthi wasicontsisela phakathi emgodini lapho. Uthi bakhala abantu bathi bhe. Ngiyambonga uJehova, ngiyambonga kakhulu. Sibiyelekile masisekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi uJesu. Ngithi nje angidlulisa ubufakazi bokubonga kakhulu uNkulunkulu noma sengithe ukuba late. Isimanga nje angenzele sona ngabantwana phakathi kwekhaya nobhuti wami bebelapho bagingqika nje nemoto yala ekhaya. So-ke nje uNkulunkulu indlela amise ngakhona isandla ngibonile ubukhulu bakhe. Yagingqika nje imoto yalimala nje yaphela, kodwa nje wabakhipha noma belimele, kodwa nje akubanga ngale ndlela ebekuyiyona imoto engakhona. Kuwukuthi uNkulunkulu beseyivezile le ngozi before nje sakhuleka kakhulu. The noma yenzakala uNkulunkulu nje kwawukuthi wasimisa kakhulu isandla. Njengamanje noma-ke bengakabi right kodwa sebaphuma esibhedlela-ke bonke. And futhi nakhona lapho ngibonga amandla kaNkulunkulu indlela abasheshe nje ba-recover nje ngayo, indlela ekufanele ngabe kuyiyona manje. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Angazi uma ngingasuka kuye ngingaya kuphi. Isimanga nje angenzele sona, kungaqali-ke lihlale nje engenzela. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Amen.
Ngiyabingelela baba umpostoli nomama umpostoli nabazalwane bonke basendlini yeZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu. Ngike ngacela umkhuleko ubaba umpostoli nginenkinga. Umfana wami esesibhedlela eGermany. So inhliziyo yami ikhathazekile kakhulu. Ngacela umkhuleko ngizongena nasemkhosini. uNkulunkulu wangisiza ngingeneke kahle emkhosini. uNkulunkulu uyasebenza kakhulu. Umntanami usephumile esibhedlela. Uyalulama kakhulu futhi ululama ngokushesha okumangalisayo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga baba, siyabonga nje nokusikhanyisela ukuthi simele ukumvuma uJesu. Njalo zonke iy'nsuku sihlale simvuma sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngempela uyasisebenzela kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngawo. uNkulunkulu angathi angandisa iy'nsuku zakho zokuphila ngoba sisakudinga kakhulu empilweni zethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, mama umpostoli, ngithi angidlulise umyalezo engivuka nawo. Uma ngithi ngiyakhuleka, kuqubuka incwadi yomfarisi owayeyokhuleka ethempelini ehamba nomthelisi. Ngiyacela uNkulunkulu ukudlulisa into uNkulunkulu athi angidlulise. uNkulunkulu uthi singalilingisi leLizwi. Uthi abami abazigabisi. Ngivuka manje, ngivuka nalokhu. Uthi abami abazikhukhumezi, abazincomi. Uthi singazincomi, singazitusi, kodwa asituswe abanye abantu. Singaziboni, singamlingisi lo mfarisi uLuka 18 owayeyokhuleka ethempelini. Wazibona, wazisho. uNkulunkulu uthi nathi siyazisho ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova. Uthi asingakwenzi lokhu. Ngivuka nje manje, ngithe uma ngivuka ngadumela ifoni ngathi Nkosi uzakhuluma wena-ke. Uthi angisho njalo uNkulunkulu. Singazitusi, singazincomi, singaziboni sihamba kahle kunabanye abantu. Asibone abanye abantu kube ibona abasincomayo, kube ibona abashoyo ukuba thina sihlukile kunabo. Singazisho thina, kodwa thina sizibone sibabi njengalo umthelisi wakho uthi mina ngimubi Nkosi. uNkulunkulu uthanda lokho, uthi angidlulise lokho. Sizithobe, abantu babona intobeko kuphela kuthina, ngoba njengoba usho njalo uNkulunkulu, uma sike sazitusa kuyobe sekubizwa ngokuthi sikhukhumele. Ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Kristu inkosi bakusibanda. Ngiyacela umthandazo abantwana bakubhutamba bangenele kuma-drugs. Bakubhutamba kwethu bebasihlupha kakhulu, basihlukumeza. Ngithe uma ngifika ekhaya ngathola baphendukile labo bantwana. Sebanesikhashanyana vele sesidanyana lesikhathi abasesukuma-drugs, basebenza ngezandla zabo, bathola imali. Ngibonge uNkulunkulu, ngabona banakekela nabantwana, babuyile emzimbeni ngoba besebanciphile. Ubabona vele ukuthi baqilile, bangenile. Lapho ngibone uNkulunkulu, ngabona ukuthi umthandazo unamandla, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba, ngiyathemba uNkulunkulu vele uyeza imithandazo yakho. Ngiyathandaza ngegama likaNkosi wami uJesu. Ngiyambonga kakhulu ngawe bethe ukuletha empilweni yami, nami ngibe khona ekhaya leZwi. Ngizobona amandla kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Angibulise ekuseni egameni lenkosi yethu uJesu. Angibulisa nomama nebandla lonke, abazalwane bonke esinabo ekhaya leZwi. Baba, kunelokhuze eyenzekayo la
iCapitec, abantu abasebenzisa iCapitec, abazalwane abasebenzisa iCapitec ine mawushaya i-app kunento evezayo ithi update indawo la uhlala kuyo, ufake wonke ama-particulars akho kuleyo update. And then ngizwe ngomunye la eGolethi-ke le mayiveza kanjalo singa-update ngoba ngathi ngathi i-scam, bakhona aba-updateile and then babathathela imali kuyilokhuza kwi-app, babathathela imali from ku-Capitec. Ngiyacabanga and ibilu kungihlupha lento, ngithi ngifuna ukuyilokhuza, ngifuna uku-update ukuthi ayenzeki. Mase ngiyathola ama message, basithumelela i-message basitshela ukuthi-ke abantu mabanga-update ilo, mabefakele mabefaka ukuthi aba-update, abanga-update ngoba i-scam. And then ngathi umunye usisi uhambe waya eCapitec, iCapitec yamtshela ukuthi abayazi nabo lento le, and then basebesho ukuthi abantu banga-update, bayiyeke nje so kanje. Manje just bengifuna nje ukuxwayisa abantwana bakaNkulunkulu ukuthi banga-update lento ye-Capitec. Ujesu Kristu inkosi baba, siyabonga.